ningamzuma. Tall, dark and handsome. Ngapha bheka ubuso bakho ushanga igayi yini bakukaphe ngezembe. Mapipi. Ngibuyele esikolweni. Kanjani wena ugcina ka grade 2? Shit namabele wenje eceda ukuzala ngcono kunawakhe. Me, I don't get it. Beauty but no brains into engizamukile. Mele uvule channel ethi what happened to my face. Beka ipoto What she saying? Like never let me see. I just mind my own business. What is wrong with you? My phone on D&D. I got too many hoes. She go pull up on me. She go pull up on T. What? Nigga, I don't know what you say about me. Nigga be talking about me. He got that sweat for me. We be like laughing at a joke. My nigga here pull up with a ghost. My bitch he can't stay sober. Thumbs up. Hey yo, what's poppin' everybody? This is your boy Lil KG, aka Mr. Go Getter himself. You feel me? Today, Sise Clovers, my feel we're operating. Can you show the mommy side? Yeah, can you show them side? As always, we got Travis versus Hazel. You know, must just wait. It's gonna be crazy. And who am I here with? What's going on, everybody? This is your boy Busy with my native Puto Factor, Puto Tractor, Stonia Selector, Bandana Tractor, Yazi Zagalan. And today, guys, we're operating. He said it all. Yeah, I'm not gonna show them, abo. Because they. Yo. What up, Bishop Sopoita? You know me. You didn't want to say Vusa, if he's a Vusa, Chinkasla, busy Vusa, Chingamang Vusa, into Votes. I'm cut up. It's a comeback. Oh, yes. Nothing much. Don't know. Oh, yes. I'm saying to read Okay, smash your pass. To be honest, right? Oh, to be honest, yeah. Askis, okay. We're going to smash it out. Twana. Come on, Twana. Untwana ushayicacela izimnyama mnyama ngisho sama ngupita. Ula Twana. Come on, Twana. Ayizo Twana. Yeni mingathi phola yenisi. Cause ngikuza yona boy. Dank. Atrivita. Ngiyaxolisa uncle from mangali. Ngiyasiqolisela. Okay, man. Okay. Hey. Thank you for the love, guys. The way is emotional. But anyways, yeah. I shoot my face. Sizothi movie ne. Kan uqindezelwa yi-drop. Response. No response. They taka the peri they start to choose mara light sawa. Nakhona if you understand. Hi. I shoot manje is tasteless ngathi njengalabo into ezina kanjalo. Yabo ngisakhulumile ngama after disable nayi enye. Response. Mara yini clean. Yebo. I clean. Uyangisejusa. Bana. Hazel. Iclean afro makala ku clean. Hazel. Yo. Usethi mina yakho lo muntu boss. Awena mentally. Hayi shuthi vele sekukanjalo. Ay, pass. Smash. I know. It's passing what? Pass. Why? Why pass? I wanna know. Respectfully. Me, I wanna know. There's no such as Why respectful. How do you respect someone and pass it? Because if you respect, that means he's still gonna give it. Hayibo kanjani? Kokhona ngiyamvetho. Hayibo njani? Hayibo ha. Hey, pass. Pass. Travis, Why? pass.
Pass Travis. Respectful. Bheka. Angeke ngismash umuntu. Uyabo? Ukubuza. Yeah. Ama exam esikoleni bowaphasa kahle. Yeah. Angizamanga. You know. Bokhona wena. Lady Gaga. Where we at sila? Ay, shine chistaro le yam. Iyo le. Ayi. Chistarompo. It's no intro patent. Section again. Rasa kancane mfethu abantu bafuna ukuzwa le. Rasa. Angifulwa ngawo. Afuna ukulala. Umzima ngathi Idona amanzi kawu. umzima ngathi stock sweet. Respond. Lada. Smash or pass? Hayi pass ne. Disrespectful. Okay. Lana. Nicki Minaj, ambona Nicki Minaj boy. Nginenkulumo. Nicki Minaj. Okay. Basethi mini yakho Hazel. Yo. Yamazi kanga. Ngibukela umuvanga ngisho. Ngibukela umuvanga. Yamazi ukizara. Kizar. Oh wena ukizar. Usisho wena. Ay. Leo Suzan. Siyazibona mama. Wathi uSusan. Mariyazi. Amara lama bawo bomvango yabanda ayikabi. Bafethu. Try something else. Mara muzo kusmash pass mara mucoke kanje imali ecoke. Thank you. Mara otherwise mara yazi ngiyasona ukuthi ngizeleni la unje ngizohlanganisa izinto enje. Yo. Hayi shembo. Zona extra. It's in Kulu. It's in Kulu. Yo boy, yo. I'm fine. There boy. I'm not responsible. I'm Katset. Oh wait, what's your Katset. extra chromosome? Oh, fun. Ah, phela ngibuya kakhulu. Tasangibale. Ngiyabaleka kanje so. Sengisho ukuvela asihlale kini ngoba uyazibonela uqualify nokubalana. Ukuvela asihlale kini ngoba uyazibona na. Uhlale kini. Mara toki chistaro. Yazi malini la nto le? E1. I don't care. Dudu mama. Yona wayethatha malike wekhona hayi. Mina ngihlala eDustin ngihlala. And besides kuvela wathatha la cause asibona ukuthi insila noma ubumnyama. Wathenga amasaka, wajeza, wakhipha insila. Mamela uze Dustin yena urepresenta yona iDust. Dust yabona mos nawe. Mfana one thing. Na life advice. Ngeke uphikisane nabo gela abayi 3-1. Angeke ngola yena. Angeke vele because bajwayele ukuphikisana namapipi. Ay banyele uyenzela kana team uyenzela uzo destroy. Banyele boy do your thing. Mina ngisazi ngeni mangikhuza nithi ngingakhuzi. Mangasakhuzi nithi ngikhuzi. Why inhloko nibalela? Yashisi. Where we at sila manje. Okay. Intro. Anginayi intro ne kamala musithandwa. Type shit. Facebook sithandwa mthweni. Okay, siqala la. Hayi ngikala la. Smash. Okay. Wena lo ngathi uphumela imali zokuba mubi ne. Mara why Air Force lakho ngathi uliphendulele. Uphendulele. Cela nibheke ne i-drip yakhe kuhle ijezi nejini. Cela nibhekele inteki ngathi ushelo umkhulu wakhe. Hayi ukuthi igama kodwa la kudala labonakala. Hello right. Hayi wena nyakusaba ne. Kodwa nawe wantekile kodwa ngeke ngisho next yabo. Hello right. I love thanks God I'm white vele nambona. Right. Bokuthi Clover dini ne dust. Yeah. Mara ngathi usikela ukhona une dust. Like ugezile noma usulile na. Emotional damage. Okay, Zina boy.
Mara manje ngambheka vele nishem niyazibonela shem. Hayi ningamzuma hayi. Tall, dark and handsome. Right. Hi. Pass ne. Right. No, mina nguthank score manje. Uthank score I'm bright. Hey bana. Okay. Tatazela na. Hey bana. Na. Tatazela usayintombazane. Sisi. Fikisana nentombazane. Etangane khona lento le ethi ngazi kaNkulunkulu ethi uNkulunkulu uthethelela izono zethu. Manje uNkulunkulu uzosithethelela izono zethu abazali basasa lento ezibi kanje. Awu. Hayi angeke sisi. Une certificate esipinki ne? Yo esipinki. Yo. Oh, ngiyabona. Umina ne extra meat. Okay, Tagazu. Oh, Nicki Minaj. Yeah, ne. Inside the garage. Dark, light. Yini ya bleach? Yo. Yeah, phela sabazabada. Ngathi skirpot. Hey, esije. Simaboko pheka nje. Pheka. Hayi. Simaboko njengawe. Yeah, vele ku right. Great, is it? Hayi no flop now again. Ineke yakho mfethu hayi. Bhekani ubheka mana ikwakhe ke libheka lebhuti lakhe lipresent ubuso bakhe. Okay. Smash. Dula fast, angeke dula fast. Dula. Unyama. Bangla. Unyama nasenyameni. Akena ngidula. Dula, angeke dula. Carry you are twerking Masari. Don't touch women. Don't touch Masari. Okay. Skis, sapuri. Atwas khuluma isingisi. Ikhwabhaleke khuluma. What? Yo hayi ke. Ini. Smash. Mhake ke. Yazi yafuna hamba. Sambe Nicki Minaj hak nyana. Akhona hana. Haki. Hayi wena mapolisi. Okay, sesla. You're overdoing shem. It's too much. We are a lot. Yo. Ngapha you are less. Respond. Yo, what a color. Yo. Ngilube loud ni. Bafuna Why you cut Kazeli? It's my man. Color blocking fethu. Akuhlangani. We are text. What? Tangalo, I'm sure boyfriend yakhe yamphika lo. Ngitshela something abangiphiki ke angazi wena. Ubani boyfriend yakho umtshela mbizi. Makabizi boyfriend yakhe ayibizi ma. Shout out to your boyfriend. Shout out to your boyfriend. And Nushama. Yabona before they shout out to the boyfriend ne. Mina ngicela show something boyfriend wherever you are right now. Unesibindi sana. It's been so trying to so start. Unesibindi. Sibuni kuyabulala sibindi uyaphilisa marada ngeke. Chora khona hali boy. Wena Tanga, the way moving ngakhona Tanga, uyakena in a boxing mabathi protect your face at all cost emawulu. No, he's got nothing to protect because he's got nothing to lose. Hello. Why ngathi uyistrip esikholile? Esikholise wena vele ngeke uzungikholise ngoba awukholi. Maye inhloko mayingaka uqhina ngama happy sign ngakhe. Hatha lama happy soshanga singathi. Okay, pass asidlule. Singakhuluma into eyiningi. Ulindi Polo. Eso yenza. Ulindi Polo ezokulanda. Uqoke ngathi ulindi Polo.
nama-etch engathi bawenze ngebrush lasetoilet. Okay, you got nothing to say. Sam. Okay. Okay, yo. Kyaleboha. Hello. Alright. Uyaphila. Uzeleni la uzodlala ima ngithi sidlulile isikhathi sakho uphiwe isikhathi. Okay. Kanti wayini? Wafuna ukunaka kangaka? Utakweli 71 uze nayo. Utakweli 71. Ayikhona yena ngingena. Angithi la masava ngathanda kimi. Baba yini guys? Asinasikhathi. Yabona maqoka into short uboqala ubheka iquality lethanga yini lela? She saw my spam stuff. Yo. Hey. Let me say something ne. Ningangijudgini. Lo mntana lo unamuhide abaramuhle. I mean she's pretty like. That's why ngaya ngebusuku. Yazi ngikhumbuze ingoma. Muhle ne badake kho muhle ta. Uthi muhle. Wena yazi mara mina ngumjida yasimazana. Hayi mfana ngifuna nokwazi ngizothi ngiyazi. Okay. Ayeke ngisalala ekuhlulu. Ngafeel. Wena Hazel wathi uyichichi usazelaphi lezi. What's wrong with you? Okay, where we at now? Qeda ukusuka abantu Pepper sekuphi? Ngena wena. Dog mina I don't wanna lie, you pretty dog. Baya plus la. Intro. Anna, it's just Josie. No. Hi. Right. Pass. Pass. Why? Yes, banana. Yasibonela na. Ngitshela reason. Mara bheka u-on ushaya i-G-Star ushaya i-K-Way yini Yazithandile le G-Star yakhe. Mosha ngokuthi. No problem. Facts. Phezukwanokho unomkenke emlomeni. Yo. Irasha kusumkenke. Smash. Khulumela la. Pass. Smash. Why? Smash. Why smash? I use to change you to say smash. Why smash? Ngenduno ngathi ushaya itsipa wenzani? This video is crazy, guys. It's a Clover Dean, we're rocking, we're going crazy. Man, a big shout out to my boy Smiley for the babies, you feel me? Anyways, Nano Mange Kola. Shout out to you, my boy. All thanks to you, boy. I'm on now. But anyways, we at Clover Dean with my boy Breezy. You wanna cover the next person? Who's the next person? izinja madoda. Okay. I'm here. Uthanda ukuba nami uKharo, he's gay. Askis. Kenzo. So, Akhona hali Kharo. Yasekhipha amaqiniso. Yeah. What the fuck? Travis on the fuck. Hey, what's good YouTube? It's your boy Kharo. What if you don't drip, you drown? Show them the drip. I'm with my boy. Type shit. You too much. Okay. Okay, slap. Dinsa umfanaka? Yeah. Big dog. Hi. Njani? Lo bengizomsmesha inkinga elinye ilanga sele sahamba naye. Kusasa wakhona ekseni ngimangala sikakhashwa icash. Hey bana. Bathi mali yakezana la ku idinga yazi. Idinga sunlight liquid neskripot kirintila ngasagezi kirintila Shy 360 nya. Marune swapa. wena ubukeki like I Facebook yakhe yala Like nyanizwa nithi abalungu bamekabi mara lo hayi uwese sisi. I'm sure nabelungu mababona yena bathi singcono anyeke. baba muhlekela yini wami Kinga majoke wami ngishilo adinga abantu abashange high IQ and akana high IQ yangimangazi ukuthi uhleka kanjani. usiphathile isikhathi Njani? What's the take this call? Dog, that's not
Tawu yangibona, why would you even ask that? Awuqedile isikolo. What the fuck? Awukhonale. Ngapha bheka ubuso bakho ushanga igaya yini bakukaphe ngezembe. Mapipi. Okay. Hello. Sharp. Hi. Sharp. Right, feed. Mine mkusha omnyama. Ama stockings. Guys in. Awukhona hali. Like yo. Bocabanga ukuthi nguphi? Ngusmash Pass or nginabantu abangagezi. Ngusmash Pass. Ay, nginabantu abangagezi. Yay! How are you? What's up? Washo wathi khona simele sibadonate bathenga ama hair dryer boy. I think mele simfake ku waiting list. Mela ngene ku waiting list. Mara mina nginankinga. Mina thola nama psychologist before ikuku yakhe ibothuke kakhulu. Yo. Ninkinga nekuku yami. Uyayifuna? Ngafake emgodini Hayi. Lo ngami. Mina wangi. Mina nganginika. No. Ukunginike. Uzonika mina. usaba ukuthi uzosifakela Guys, nayazi imbobo ye main hall. Imbobo ye main hall usilo ngathi idingwa iIQ. Ichicho yalibona. uchithi wena Lokubay chichi akusinto ebhere ngoba like us niyasibona izinto esibhekana nazo guys. Something ngolo nakuwe sisi. yo shoot on ushange roll on Okay, chop right. Panaka. Irala ngoboy. Sit there. Shut up. Panaka. Namanje. Okay, yo. It's about that time, man. Should I start with Hazel or should I start with Travis? I'm gonna start with Hazel. Breezy. Couple Hazel. Oh, Hazel. guys ngizondisappoint ne ngifuna le line angazi ngathi line yambona lo wondile Hazel, actually you tell it most one now ngabuyela. yeah it's fine Now we are calling Kamban Frank Frankini. iyo good Ufriko. Siyanada. Okay, inkinga. yeah yena sengizobona Athi inkinga. le line ngathi ye feeders le yambona womile lo ukwatile okay uyalifihla libele elipoto njengobuso baka Travis uyalifihla Ngicela ukuzwa ngawo ukuthi ipoto kanjengo Travis. Nizoyibukela mase video yini? angina beef Mara ngathi engicela ukuthi uhambe uyoyipheka ngoba ngathi awunayo vele lapha. Uqeda ukuthini kanti? Mvezele bani? ilanga la baqala khona ukukudla uyalikhumbula mara la ukhumbula Uthilanga kwezalani? la baqala khona ukukudla uyakhumbula mara manje ukhumbula Wena uyayazi. ini Ukhuluma ngani manje? Kahle kwenzakala. Wena uslow lenara. right mama je umkabe ofuna umfazi wakho la response Yabona amaphutha wami kanjani? Afana nejini. ngangitsheli ngebhutsi elingana nebody count yakho
Amachichi vela soso. Uyichichi wena? Hey, please guys comment. Bhekani lesipoko ukuthi ichichi na. Lo udliwa amatikoloshi. Ekini bathwele ngawo, angazi ufunani la. Tanga insila yakhe seyikhondomekile, sekuyileda. Sekuyiwax. You got anything to say for yourself? Ngwele esikolweni. Kanjani wena ugcina ka grade 2? Comment this is. How? Bafuna ukuthenga amancane abantwana wena la. Oh, Nate, our preacher in live cam, caught in 4K. How's the cat? Collect. Anyeka ikhathi uKenji. Azwa anyeka ikhani. Ayikhathi ibody count yakhe tangiphezulu. Lona. Alontana mlo yakufanele. Yangifanela ne. Mangibona mfana manishadile boy. Hayi, yafanela nithi. Inkinga ethi sport yakhe idlula nakagogo wakhe. Shukuthi lo muntu okudlile udlula umkhulu wakho ngepipi. Uvela alifaka lonke boy. Yabona bheka ne uTravis yakhe. Ithi ngikutshele okay baby stop. Travis for ukuhahasa ne but ikhala lepipi yakhe ayilungi la. Ala ungaluka la. Ithi sizwa thini? Cabange yami ne. Mengekilunge la cabange yakhe. Sobonane mathude. Ngafeli ta. Obvious lo muntu oqeda ukukhuluma uPotoke inkindawo eyibulu. It's Joe. Okay guys, your boy Hazel in again. Please. Yeah. Okay. Man. It's another time. Long Mkapa special legendado. AKA you never get your bitch back, but at least I got mine back. Type shit. If she ever existed. Intro. Big slime. What the fuck is going on YouTube? It's your boy Slimy, AKA you'll never get your bitch back. Baba. Shugote. Okay. Nginightmare yakho really it's moceda ukuvuka ngithiwa shubheka tanga kena kenzakalini ne khona umunye umjito oceda ukudlula ama ngibamba ngesandla meka sikhunta ngithiwa mase ngiyalunywa shoot yakena waye ngine allergy abantu ababi ngithiwa angengibiza amagama yazikena umubi kunabo bonke kule line ngithiwa mara sikoda Sila. Sithini la. khamba nje yami tanga ngikukhuzile ngalesigqoko sakho nje yami ngikukhuzile ngalesigqoko sakho nje yami ngikukhuzile tanga Let me talk. tanga like uCloud makazolo kavezi Cloud9 ku channel yami mela bhadala. ngimkhuzile tanga ngalesigqoko No free sakho promos. ngapha ngathi condom yangithatha mara sikora Yazweli. Zilwele. hayi praya mutlaro yakena tanga yabona uKenji ngiyamfrostana ne mari praya mina okuyibe namanga mina YouTube mina ngirealistic ngamane bangizonde yakena kenzakalani intwana tanga uthele outfit inhle tanga mari uma isister uqoke ngathi uyathengisa malini Una imali nje malini ngiyathengisa. Ngisho wena uyazi ke. Ujwayele. tanga bheka ungaras bheka bekani guys hayi ukuthi ngiyamhlambalaza like nifuna ningizwe kahle shit namabele wenje eceda ukuzala ngcono kunawakhe nangaphune shop ngcono simnike amabheka azopakisha At least khuluma ngaya rini ahlula akayekho into afukuyisha Khuluma uzokhulula. bheka yakena khamba ne yakena kuvayani tanga bheka relax mamela focus bheka hayi tanga bheka sizama ukukhila siswami yazini ane tanga ngizwe bathi bheka siswami focus sizama ukukhila focus sizama ukukhila yazi ngizama ukumhila from in guys yazi ngizama ukumhila from what shoot itanga ngizwe bathi Elon Musk sekayawathengisa ama ARV manje wena uphathethini Ngiyabuza.
Cha phela mina mengibhekile wena uyagula wena. Hayi bo singazothi ngabe wena ungaphuma upositive. Positive. Bheka, shoot yabo lento ekhulumayo. Isegazini lakho. Uyangithanda? Isegazini lakho. Shoot lo tanga. Yabona lo tanga. I drop kuye nje yami. Awulitholi na to sex. Ne high five angakuthelela lo. Uyangithanda? Ngicabanga ngibhekile nje. Tanga ngapha ushaye. Ndanga. Hamba girintsile bese yabuza ngitshela into ngitshelayo. Ungakhali, ufuna Tanga siye, tanga bathi don't touch women, uyangithanda? Mara don't touch women. Mara tanga nawe tanga Kenji. Next time uzile ne. Bheka cameraman ngiyakwazi izumzum master. Ngicela uye kukuza nabo sisa bashama high heel ama horse tanga. Like ngiyacela. High heel uyalazi. Tanga like umuntu aqoke iheel le horse. Ashwe. Mara sikoda. Bayeke. Come on my sister right. Sharp. Wena umuhle wena yabo. Like when I don't have much to say, my brother. Mina I don't have much to say. Uyangithanda? Mara into engizokutshela yona ne. Bheka. Hayi bheka into engizokutshela yona. Ubuhle. Kube ubuhle ne IQ. Yengqondo yomuntu bezilingana. Ngabu right. Shutang ngithanda engizama ukisho. Me I don't get it. Beauty but no brains into engizama ukisho. Shoot yazwaya ngayitholanga nalento engizama umtshela yona. It's because of ubuhle ne IQ yengqondo azilingani. Example. Travis London imbalance. Sila. Lesifanele. Uqalela intro yamphansi yabo. So boy slime aka you'll never get your bitch back, but if she's like this you can keep her. Yo. Uyangithanda? Tanga kutofuna ukisho. Ushaye nomgusha lapho nasebusweni ngathi umgusha. Yane move. Neta. Yo. Shoot yabona lo. Lo. Shukuti noma ungathi umise getu uthi umsmasha athi turn off the lights uyomnyoba kanjani ungasamboni. Bathi labo mama babhayisa amabhavu yabaqava la lokishini. Is the reason bengabelieve amanye ama horror movie mebethi based on a true story. Shoot mara njoba ngimela phambi kwakhe ngiyabona ukuthi iqiniso right engile. Shukuthi lo mntana lo noma kuthiwa bekuye kuphela uChirosele la emhlabeni nje amangamane ngilalene emfene nokuthi ngilale nawe sisi yazi. Shoot imfene it's better looking boy. Tanga uyangithanda shoot bheka wena ane inaba maye batasifaka abazali. Ara yabona izono mebethi izono zabazali izwele ebantwaneni bakhuluma ngento eso. Uyangithanda? And akusizona esuka nakubazali from vele back then. Tanga lo mntana ngapusha enebhutle world war cabanga. Bhutle world war. Usiyoredi criminal no taxi. Yini? Uzobathi sizodwa. Lo ngathi ubuya kumilitary lo ubuya sisi. Shukuthi lo mntana lo uKasongo if was a male. Scarecrow. Shukuthi stage 100 elo shady. Uyangithanda? Mara. Let's smash. Ndaba umncane. Wait, unanga Floppy lelo. Akekho mncane mpa. Atanga. Indaba manje yazwayo. His lunch. Indaba manje yazwayo. Ayisho waze wanyanyisa. Ahlule. Siswami smart like I don't wanna do you like that. Smart. Real talk. Uyangithanda? Mara na ungaboma eduze kwento so ubube buso contagious uzokuthelela. Ubube buso contagious siswami. Cha, but you talking about that Travis is a real nigga. He sees what I saw muhle lo mntana lo overall. Yo niggas are just tripping. Indaba manje vele kune disease khona le disease entsha efikile kase attack abajita tanga bayibiza ngetswayi uyangithanda and manje bathi umjita
is the first human being to be found eDavidson yokuthelela abachita ngale disease. Uyangithanda? Shukuthi uintwana ioriginator yakhona. Uyangithanda? And shoot my bathi ayina cure. Shukuthi bheka nje yami ne. Khona lento lesama human being sayidiscover akudala mhlambe wena bowengakayidiscover ekena bayibiza ngani? Ukugeza. Hey Kenji, go guy utanga ama number we bring back my smile because I had such a Izwa. Mele uvule channel ethi what happened to my face. Beka photo Photo njenge statue sakhe. Bheka ne. Yazi ne ayikho into elahisa njengomubi umuntu omubi ashaya ijoke. Uyangithwala shukuthi alisahambi nale moment efani sehamba nale expression efani uyayibamba shoot my ezinye izinto tanga Kenji bheka tanga ne angeke uzongidelelisa ngabosiza uyangithwala shoot bengibukelele movie yakasiza yangithwala phambi kwayizolo nje yami itheme phela but based on a true story ngathi ayamanga mara nanga sengimeduze kwakhe ma uyayibamba my siza we shukuthi wena tanga ne the way movie ngakhona nje yami ne wena le movie ngakhona kube bokhona ukukhetha umuntu before uzozala ukuthi ufuna ukuba ubani nawo bongeke uzuzikhethe kune show nawo sokho ngizikhetha afeli ngiyamuza umjida leso sikhathi akhuluma kanje uma njenge T-Bex selisebenzile ngisakhuluma mubiza ngisakhuluma okay ngisakhuluma magazini yekela yazwa yathi ngiyeke ne yazi ezinye izinto akeni into engichazayo yini nje yami ne bathi life is like a mirror shukuthi njengoba bathi ngimubi ukhuluma ne reflection yakhe uyayithwala shukuthi bathi omdala ubona omncane uyayibamba njalo shukuthi lo I'm sure akekho no-one la kini oba angafisa ukutrailer nobuso bakhe uyayibamba shoot my lo mchita lo the way I'm moving ngakhona ngathi isitumbe silali week yonke emoshari uzongitshela ngeTbag elisebenzile nje yami yena leyo angakhona ngathi condom ispanile Yeso sikhathi impumulo yakho idrop njengale statue sharp okay sharp impumulo yami so whatever uyangithwala impumulo tanga mina ngayishaya sejari wena noma ungableach angeke uvuke umhlophe tanga ngizokubuza bengisabuza tanga wa umnyama ukudlula le couple phethe Kenji damn boy that's why khona ama makeup babone wena ngasikhathi mothi uyabheka ne le makeup akangitshela ngayo nakuye couldn't even make it up uyayibamba shoot manje shoot lo nje yami tanga lo the way moving ngakhona tanga shoot noma ngizama ukucabanga amabha awafiki ngiba terrified uyangithwala shoot the outlet tanga is the reason why bathi ungabohamba ebusuku cabanga sohamba ebusuku uhlangane nento eso uzobona le Shandes le ujike semkhaya just jokes ungawari ngiflop ngawari jokes dlula ipheli wait sisasenenye video one thing I know ukuthi ngeke iziphele ngcono ngivale mina ngowami Okay guys please. That's the end of the video. If you liked it, make sure you like, comment, share, subscribe. But I appreciate the love, the support. It's crazy. Your boy can tour now. Wait, kuna second video. See you. Man, that's the end of the video. I'm with my boy Breezy Nator. Make sure you subscribe to my boy's channel. Sise Cloverdin. Yeah, if you want us to pull up at your classes, just hit me up. Ningang sabi. Ngitexteni bafethu, I'm friendly as hell. I can tell that many of y'all nyang saba. Ning saba and I'm just a guy, dog. You can, yeah, like many people, like even nalaba bang supporter. Just approach me. I will be like, shows, keep on. Yaka. Will you trust this guy? Exactly, you see? Nimnandi, man. Type shit. Boy, trip Ricardo. If you don't trip, you drown. That's the end of the video. Brr. Bow.